KukaLuka isahluko sama-23 soqala ukufunda evesini lokuqala. Kwase kusuka uquqaba lonke lwamisa kuPilato, baqala ukumthwesa icala, bathi, "Simfumane lo edukusa isizwe sakithi, enqaba ukuba kuthelwe imali kuKesari, ethi nguye ongumKristu wenkosi." UPilato wambuza wathi, "Wena uyinkosi yabaJuda na?" Wamphendula wathi, "Usho khona." Wayesethi uPilato kubaphristi abakhulu nakuzo izixuku, "Angimfumananga cala lo muntu." Kwayikhona beqinisa kakhulu bethi uvusa abantu efundisa kulo lonke laseJudiya, eqalile kwelaseGalile kwaze wafika lapha. UPilato esezwa lokho wabuza ukuthi lowo muntu ungowaseGalile yini, esothole ukwazi ukuthi ungowesifunda sikaHerodi. Wamthumela kuHerodi owayekhona naye eJerusalema ngalezo zinsuku. Kwathi uHerodi embona uJesu wathokoza kakhulu, ngokuba kwase kukade efuna ukumbona lokhu ebezwile ngaye. Wayethemba ukuba uza kubona isibonakaliso esithile senziwa nguye. Wambuza ngamazwi amaningi, kepha yena kangamphendula ngalutho. Abaphristi abakhulu nababhali babemangalela kakhulu, kepha uHerodi namabutho akhe bameyisa, bambhinqa baze bambathisa ingubo ecwebezelayo, bambuyisela kuPilato. Ngalolo suku oPilato noHerodi baba ngabahlobo, ngokuba ngaphambilini kwakukhona ubutha phakathi kwabo. UPilato wabiza ndawonye abaphristi abakhulu nababusi nabantu, wathi kubo, "Nilethe kimi lo muntu ukuthi ungodukisa abantu. Bhekani mina ngimhlolile phambi kwenu, kepha angimfumananga cala lalezo zinto enimmangalela ngazo. Kanjalo noHerodi futhi, ngokuba umbuyisele kithi. Bheka-ke, akenzanga lutho ofanele ukufa ngalo. Ngakho-ke ngiyakumshaya ngimkhulule. Ubemelwe phela ukubakhululela abe munye ngomkhosi." Kepha bamemeza kanye kanye bathi, "Susa lo, usikhululele uBarabha, yena owayefakwe entolongweni ngenxa yesiyaluyalu esithile esasenzeka emzini nangenxa yokubulala." UPilato wabuya wakhuluma kubo efuna ukumkhulula uJesu, kodwa bamemeza bathi, "Mbethele, mbethele esiphambanweni." Wayesethi kubo ngowesithathu, "Kanti lo wenze bubi buni na? Angimfumananga kuye icala lokufa, ngakho ngiyakumshaya ngimkhulule." Kepha bamcindezela ngokumemeza okukhulu befuna ukuba abethelwe. Ukumemeza kwabo kwanqoba. Wayesenquma uPilato ngokuthi akwenziwe abakufunayo. Wayesemkhulula owayefakwe entolongweni ngenxa yesiyaluyalu nokubulala ababemcela, kepha wamnikela uJesu kubo njengokuthanda kwabo. Kwathi bemuka naye, babamba uSimoni waseKhurene evela endle, bamthwesa isiphambano ukuba asithwale emva kukaJesu. Wamlandela isixuku esikhulu sabantu, kukhona nabesifazane ababemkhalela bemlilela. Kepha uJesu ephendukela kubo wathi, "Madodakazi aseJerusalema, ningangikhaleli mina, kodwa zikhaleleni nina nabantwana benu, ngokuba bheka, kuyeza izinsuku abayakusho ngazo ukuthi zibusisiwe izinyumba nezizalo ezingazalanga namabele angancelisanga, khona bayakuqala ukuthi ezintabeni, welani phezu kwethu, nasezigangeni, sisibekeleni. Ngokuba uma benza lokho emthini oluhlaza, kuyakwenziwani kowomileyo na?" Kwakukhona nabanye izelelesi ezimbili abayiswa ukuba babulawe kanye naye. Sebefikile endaweni ekuthiwa ekhanda, bambethela khona nazo izelelesi, esinye ngakwesokunene nesinye ngakwesokhohlo. Kepha uJesu wathi, "Baba, bathethelele, ngokuba abakwazi abakwenzayo." Babelana izingubo zakhe benzelana inkatho. Abantu bema bebukela
nababusi bemqolodela bethi wasindisa abanye kazisindise yena uma enguKristu okhethiweyo kaNkulunkulu. Namabutho ambhinqa eza kuye amnika uviniga, ethi uma uyinkosi yabaJuda zisindise. Kwakukhona nombhalo phezu kwakhe othi, "Lo uyinkosi yabaJuda." Njalo esinye sezelelesi ebeziphanyekiwe samhlambalaza sathi, "Wena awusiye uKristu na? Zisindise kanye nathi." Sasiphendula esinye sasithethisa sathi, "Nawe awumesabi uNkulunkulu, ingani kulokhu kulahlwa nawe na? Thina kambe ngokufanelekileyo ngokuba samukele okulingene nesikwenzile." Kepha lo akenzanga lutho olubi. Sasesithi, "Jesu, ngikhumbule nxa usufike embusweni wakho." Wathi kuso, "Ngiqinisile ngithi kuwe, namuhla uzakuba nami eParadise." Kungaba yihora lesithupha kwase kuba mnyama emhlabeni wonke kwaze kwaba yihora lesishiyagalolunye. Kwafiphala ilanga, isihenqo sethempeli sadabuka phakathi. UJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, "Baba, ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami." Eseshilo lokho wafa. Induna yekhulu ibona okwenzekileyo yamdumisa uNkulunkulu yathi, "Impela lowo ubengolungileyo." Zonke izixuku ezazibuthene ukubukela lokho ezikubonile okwenzekileyo zabuyela emumva zishaya izifuba zazo. Bonke abazana naye nabesifazane ababemlandela bavela eGalile bemakude babuka lezo zinto. Bheka-ke, kwakukhona indoda igama layo nguJosefa, eyilunga lomphakathi, indoda enhle nolungileyo. Yena kayivumanga icebo nesenzo sabo. Eyase-Arimatheya, umuzi wabaJuda, eyayibheke umbuso kaNkulunkulu. Yona yaya kuPilato yacela isidumbu sikaJesu, yasehlisa, yasisonga ngendwangu enhle, yasibeka ethuneni eliqoshwe edwaleni lapho kungakabekwa muntu khona. Kwakulusuku lokulungisela iSabatha laselizokuqala. Abesifazane abeza naye bavela eGalile balandela, balibona ithuna nokubekwa kwesidumbu sakhe. Basebebuyela emumva balungisa amakha namafutha, kepha ngeSabatha baphumula njengomthetho.